Richards Bay FC memezele uBrandon Truther njengomqeqeshi omusha weqembu emva kwehlukana kungazelele muntu noVusumuzi Vilakazi. uVilakazi walekelela iqembu kuba lingadliwa izembe ngoNhlangulana. Wahlonyiliswa ngokuvuselelwa kwenkontileka yakhe nokubekubhekeke kuba cije iqembu ngesizini entsha. Usihlalo weRich Boys uJomo Piela uthi ingamampunge imibiko ethi izinguquko kosomaqhinga beqembu zize emva ukuthi iqembu lithole umxhasi omusha iParkway Gas efake izigidi eziyikhulu zamarandi kuRich Boys. uBrandon Truther ukuzibuya kuleli qembu kanti usecije amaqembu iMoroka Swallows, AmaZulu kanye neSkhukhuna United. Richards Bay before ex-Swallows. So akaqalanga kuSwallows. Richards Bay waye kuSwallows. So coach esimaziyo esingamlandanga ngoba simbone ukuthi khona simlande ngoba sinamazi. So sikhole namaZulu bemazi. So ngenxa yokuthi siyamazi ukuthi yini capable ukuyenza. Bese siqhubeka aphinda kuya zosijoyina.